Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. If you understand the word integrity, that's her. Humble, loving, supportive. Umliso ukapteni emaphoyiseni uDubulo wabe intombi yakhe kanye nomfowabo bashona wabe seyidubula naye esigamekweni okulimale kusona abanye abathathu eProtea Glen eSoweto. We must confront a hard truth. Our liberation movements are under siege from within and without. Abaholi bamaqembu ezombusazwe azuza inkululeko emazweni akhe elingxenye seningizimu yezwekazi Afrika abhunge ngamaphuzu okuyibophezela nokuqhubeka nokugxilisa uzinzo emhlanganweni obanjelwe eKempton Park eGoli. Now we've got allegations of corruptions that are linked to him, and we've got failures in his administration. Ihhovisi likaSomlomo wePhalamende uthe ukudidiza seliqinisekisile ukuthi lisitholile isicelo seqembu umkhonto wesizwe nokuyisicelo sesiphakamiso sevoti lokungabe ithembu upholi bikamengameli wezwe uCyril Ramaphosa. This is the 10th time they are winning and we wanted to make it complete. So now they are winning like 10 full times. This is crazy and it's a very big win for us as Nigerians. Ninabamanzi aphuma imbotsheni zomtshezi isiguqe sifulele ngamahlamvu asendonda kusuka siyakhuleka nina bezinyanele ngezengeze nazi indaba. Sithanda kwexwayisa umbukeli osheshezwele ngokuqikethwe yilombiko olandelayo. Kubikwa ukuthi umlisa owukapteni emaphoyiseni uDubule okusola ukuthi wabe intombi yakhe kanye nomfowabo bashona obeseyidubula naye isigamekweni okulimale kuso nabanye abathathu eProtea Glen eSoweto. Ngokwembiko yamaphoyisa kuthiwa bekunomcimbi wokugubha usuku lokuzalwa emzini walona wesifazane ngesikhathi ukapteni wamaphoyisa edubula wabesebhekisa ke umbombo wesibhamu kuyena naye wayidubula. Abangani kanye namalungu omphakathi basashaqekile emva kokwenzeka kwalesigameko. Igazi beligeleza igcekeni kanti kubikwa ukuthi laba bobabili bebengasathandani. Bebehlanganiswe izingane zabo ezimbili ezineminyaka e15 nesishiyagalombili. Kanti okuvelayo ukuthi azikho izimpawu ebezikhomba ukuthi kungenzeka into efana nalena phakathi kwabo njengoba bese kunesikhathi bahlukana. If you understand the word integrity, that's her. Humble, loving, supportive, because where I work, whenever there's event, she will be part of the people that are organizing event. And it's so sad that she has been coordinating colleagues, farewells, colleagues, last memories at work when we do memorial services. To think that now it's her memorial service that needs to be planned and coordinated. Unxusa amaphoyisa ukuba ahlinzeke ngosizo lokwelulekwa ngokwengqondo kumaphoyisa njengoba libonakala lenyuka izinga lamaphoyisa abulala abantu abasebudlelwaneni nabo. We are appealing that the subs and all the law enforcement agencies, let them talk to their staff, let them find out is there anything that they can do to help and assist. Amaphoyisa athise kuvulwe uphenyo ngalesigameko. We are giving our members these tools to protect themselves against criminals. So it is so very disheartening to see the very same tools being used to kill their loved ones. Umndeni unxusa ukuba uhlonishwe ngalesikhathi esinzima kanti uzohlinzeka ngezinhlelo zomngcwabo ngokuhamba kwesikhathi. Abaholi bamaqembu ezombusazwe azuza inkululeko emazweni akhe elingxenye seningizimu yezwekazi Afrika abhunge ngamaphuzu okuyibophezela nokuqhubeka nokugxilisa uzinzo phakathi kwabaholi bamaqembu ayingxenye engqungquthela khona umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa, uEmmerson Mnangagwa weZANU-PF, ubuholi beFrelimo yaseMozambique kanye nobuholi beSWAPO yaseNamibia. Abaholi bamaqembu azuza inkululeko emazweni akhe lesifunda iseningizimu yezwekazi Afrika bahlangene ngomzamo wokudingida ngezinselele ababhekene nazo emazweni. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe mkhulu umthwalo nomsebenzi uhlala amaqembu azabalazela inkululeko yamazwe awo. We must confront a hard truth. Our liberation movements are under siege from within and without. Most of our movements are having to contend with declining electoral support, shifting demographics,
frustrated young people in our various countries, economic inequality, and foreign interference. No mengameli waseNamibia uNetumbo Nandi-Ndaitwah ugcizelele kokunye kwalokho okushiwe ngumengameli Ramaphosa. The outcomes of most of our recent elections in our respective countries are clear warnings that should not be taken very lightly. The responsibility and the duty to build brighter and more prosperous countries for the next generation lies with us, liberation movements. Udaba lwempi engenamkhawulo eGaza alizange lusale ngaphandle emaphuzwini okuxoxwe ngawo kule ngqungquthela. We condemn in the strongest terms the crimes against humanity and the genocide committed by the apartheid state of Israel against the people of Palestine. Abaholi balamaqembu bagcizelele ngesibophezelo sokuthi kufanele kuliswane nezenzo zenkohlakalo. Le ngqungquthela izophuthulwa kusasa. Ihhovisi likaSomlomo wePhalamende uThoko Didiza seliqinisekisa ukuthi lisitholile isicelo seqembu umkhonto wesizwe sesiphakamiso sevoti lokungabethembu upholi bukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Kubikwa ukuthi uDidiza usadla amathambo engqondo ngalesiphakamiso kanti aqalike ukuthi kube nesiphakamiso esifuzelesi. Kusukela ngo-2019 sekube nezikhalo eziningana ezenziwa amaqembu ezombusazwe ekhala ngokuthi akashenxe esikhundleni umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Phakathi kwezinye zezizathu amaqembu ayekhala ngazo kubalwa udaba lweplazi likaMengameli Phalaphala kanye nohlelo lokucisha konga ugesi. Muva nje iqembu umkhonto wesizwe libhalele uSomlomo wePhalamende uThoko Didiza malungana nevoti lokungabethembu ubuholi bukaMengameli uRamaphosa. Given the issues that the president from the beginning of the 6th term right through to the 7th term has been facing, allegations of interference, failure of accountability, including his own Phalaphala. Now we've got allegations of corruptions that are linked to him, and we've got failures in his administration to provide even the basic services to our people. The citizens have lost confidence in the president. I-20 nango-2022 iqembu ATM laqhamuka neziphakamiso ezifanayo kepha zangafezeka kwazise wabe ngusomlomo wePhalamende noSivuyo Maphisa Nqakula noThandi Modise benqaba ukuthi kube nevoti eliyimfihlo. Manje iqembu umkhonto wesizwe selicele ngokusemthethweni ukuthi kube nevoti eliyimfihlo lokugudluza umengameli wezwe ngelithi amalungu ePhalamende azokwazi ukuvota ngokukhululeka. Leli qembu ke liphindela nxusa uSomlomo ukuthi ahlele inkulumo mpikiswano ephuthumayo ngalolu daba emasontweni amabili ezayo. Kusenjalo umbukeli umgcini mafajikelele weqembu umkhonto wesizwe uDokotela uThanti Mthantu ugcizelele ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wehlulekile ukulandela umthethosisekelo wezwe ngesikhathi eqoka usolwazi uFiroz Khachalia njengebamba likaNgqongqoshe wamaphoyisa emasontweni amabili edlule. I think we have to give the space to the police to do their job. Yeah. They supposedly wanted to make an arrest, according to media reports, of both the minister and General Sibia, and somehow they were thwarted. General Mkhwanazi, the police commissioner, space to actually just do their job. General Mkhwanazi did not just accuse the police minister. He accused the NPA. Accused correctional services. He accused the judiciary of being part of this criminal syndicate. The president is basically allowed to appoint 2 ministers outside cabinet, 2 ministers, as per Section 913C that you correctly quoted. But the Section 98 is very clear that an acting minister needs to be appointed from serving members of the cabinet. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli usebhalele ababili abengameli iminyango ehlukene kulesa sifundazwe funa incazelo mayelana neinsolo zenkohlakala nokungayiphathi ngendlela efanele ibhekiswe kulaba amaqembu afuna kumiswa wengameli ezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane kanye nowengameli ezemfundo uSipho Hlomuka ngenxa yalezi insolo. Undunankulu Thamsanqa Ntuli uyelele uHlomuka noSimelane ukuthi bamnike umbiko ogcwele ngomsomluko.
Labo ngqongqoshe ababili bebesematheni kulandela izinsolo zokukhwabanisa amathenda nokuxambukela kwezepolitiki. uSimelane usolwa ngokusebenzisa isikhundla sakhe sezepolitiki ukuthola uxhaso lwenkampani yomndeni wakhe. Kanti uHlomuka usolwa ngokukhwabanisa amathenda ohlelweni lokuhlinzeka ngokudla ezikoleni olubiza u2.9 billion wamarandi. Njengamanje isigaba sokuqala bekuthi ongqongqoshe bacacise ngalezi insolo. Uma sengicosheke impendulo zabo ngiyaphawula ukuthi ezinye zezinto ezingalindeleka ukuthi kakhulukazi kulolu daba lwethenda leya kwa nutrition kufanele kube khona ukulandelela ukuthi ngempela ngabe konke kulandela imigudu yini. Ungqongqoshe wezempilo noMagugu Simelane uthi izinsolo zenkohlakalo abekwezona zinamanga. UNdunankulu umbhalelile uMEC njengoba ayithembisile ukuthi uzombhalela ukuze achaze ngezinsolo eziraiswayo emphakathini noma in the public ngenkohlakalo kule tender ye school nutrition esibhizi ngayo. uMahlambe uthi izinhlelo zokudla ezikoleni aziphazamisekanga. Uphinde wachaza ukuthi uhlelo lokukhishwa kwethenda okukhulunywa ngalo nokulindeleke ukuthi luqale ngo-April onyaka ozayo alikaphothulwa. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Sisathi qoyitolo mbukeli kanoma wesibuya sizokuphathela udaba oluthi abathandi bomdlalo la kusuke kubukwa khona imoto egila imkhuba abashayeli benza izibukwayo bekhipha unyawo babheme bakholwa umbukiso bekulempela sonke esifundazweni iNorthern Cape njengoba uyibona lezi imoto mbukeli udaba lwazo sobuya nalo seligcwele hlala nathi. Asikubingelo sikwamukele mbukeli uma usanda ukungena odabeni oluphambili besibike ukuthi umliso ukapteni emaphoyiseni uDubulo wabe intombi yakhe kanye nomfowabo bashona wabe seyidubula naye eProtea Glen eSoweto. Sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje siqeda kuyisakaza. Lo abengumengameli wezwe uThabo Mbeki uthi weza nesiphakamiso sokuthi kusingathwe ingxoxo ngesimo sezwe nesikhathi izwe libungaza iminyaka engama-30 lazuza intando yabantu. South Africa in 2024 would have been a great disappointment to many of them. And therefore that what I needed to say is to repeat what Bandro Lumisa had been saying. That's why I then said, therefore, given what has been happening over these last 30 years, it's time for a national dialogue. As Bandro had been calling for that. And a genuine national dialogue. Let the people get together. Let the women of the country and the youth, the traditional leaders, the healers, the artists, the sports people, even Rod Marawa must be part of the process. Our democratic foundation needs strengthening. Somewhere along the way, our agenda has been hijacked. The question we must now ask is, how do we fix it? We have the Constitution, the laws are in place, but something is missing. Iqembu iEFF esifundazweni KwaZulu-Natal lithi limatasa nokwakha kabusha amagatsha eqembu esifundazweni njengoba lilungiselela ukhetho lohulumeni beyindawo lwangonyaka ozayo. iEFF ikwenza nje lokhu ngemva kokwehlelwa ukwesekwa kweqembu esifundazweni. Lemgubho iza ngesikhathi iEFF ibhekene nezingqinamba ezihlanganisa ukusula kwezinye izikhulu eziphezulu enhlanganweni. Ukwesekwa kwaleli qembu KwaZulu-Natal ukhombise ukwehla kakhulu. Okhethweni lukazwelonke ngonyaka odlule, iEFF yehla isuka ku-10 yaya ku-2% esifundazweni nokwehlisa izibalo zeqembu esishayamthetho sesifundazwe zisuka ku-8 zaya ku-2. Okhethweni lokuchibiyela eVryheid,
Iqembu lithole amavoti amathathu kwiwadi yonke. I-EFF ithi inethemba lokuthola imiphumela emihle okhethweni lohulumeni basekhaya ngo-2026. Njengamanje KwaZulu-Natal i-EFF ibhizi yakha amagatsha yenza isiqiniseko sokuthi i-EFF ikhona kuwo wonke amawadi, ikhona i-EFF kuwo wonke ama-voting station ukuze sikwazi ukudeliver kubantu bakithi. Umhlaziyi wezepolitiki uProfessor uBheki Mngomezulu uthi iqembu kumele likubeke eqhulwini ukwakha amagatsha futhi ligqugquzele uzinzo eqenjini uma lifuna ukubuyisa amavoti KwaZulu-Natal. Yakhe amagatsha ngaphandle kwezikhungo zemfundo ephakeme ukwenzela ukuthi uma kufika ukhetho yazi ukuthi kunabantu engethembela kubona. Nanokuthi ke okwesithathu mhlambe yenza isiqiniseko sokuthi kukhona uzinzo eqenjini. Kungabe ukuthi iqembu mhlawumbe kubonakala kuumuntu oyedwa owubuso beqembu. Leli qembu lithi lisazoqhubeka nokukhula ngokuqinisa amagatsha alo. Ngingunenhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Inyoni yayisebenzi Solidarity isiveza ukuthi isiteleka sabashayeli bezindiza beFlysafair kungenzeka singenele esontweni lesibili njengoba inyunyana yehlulekile ukufinyelela izivumelwaneni nomqashi mayelana nohlelo lokusebenza kwalabashayeli. Unfortunately, Flysafair is just frustrating the process. They were not prepared last weekend when we wanted to meet to basically see if we can avert the strike. They were not prepared to meet on the auspice of CCMA. Monday evening, when the strike commenced, they were not prepared to meet with us. So in the meantime, Saturday morning, they did forward a proposal that they also forwarded to the striking pilots, and they gave the pilots time until last night yesterday afternoon at 5 o'clock, Saturday, that's now Saturday, to accept that if it's not accepted by them, they will be locked out for a further week that's starting on Monday. Bakhathazekile abagibeli beyitimela kulelizwe njengoba kusazoba likhunisatshe ukubhekana nezindleko zokukhokhela amathikithi esitimela njengoba imali yokuthenga lamathikithi izokwenyuka ekuqaleni kwenyanga ezayo. Njengezinye izakhamuzi ezihlukene eNingizimu Afrika, lo mgibeli uthembele esitimeleni ukuya emsebenzini insuku zonke. Manje uthi ukwenyuswa kwemali yokugibela kuzokwenza impilo ibe nzima. I use train every day to work, but I'm not happy about the increase because they increase with more money, 100 rand. Njengoba abagibeli bekhathazekile, iJusa ithi ukunyusa imali yokugibela esitimela kuwukuhlukumeza abadla imbuya ngothi kanye nezisebenzi. This we can accept. The Metro Rail and PRASA should be viewing this as a public service, and that, like other public services, it must actually contribute to lowering the cost of living. Osomabhizinisi abafufusayo abadayisa eziteshini zezitimela bathi nabo bazoshayeka kulokhu. Omunye uthi kwayimanje ibhizinisi lakhe livele alenzi kahle. We're gonna fight out so bad because there's no more business. No money now, but no money. No more income. Kusenjalo abagibeli abajabulile ngokuthi izitimela azisebenzi ngamasonto. Abathandi bomdlalo la kusuke kubukwa khona imoto igila imkhuba abashayeli bazo benze ibukayo bekhipha unyawo babheme bakholwa umbukiso bekulempela sonto esifundazweni iNorthern Cape. Lo mbukiso undaba mlonyeni ubizwa ngeMonster Mob. Buy a hoodie, you get soccer boots for free. Labo abazifela ngokubukela lo mdlalo weimoto mase yiphendulwa ngobunyoninco nekhono elivezwa ngabashayeli bazo izethameli ichazwa umsindo wepayipi nokushunqa kwethayo mase yiphendulwa. I started spinning at the age of 13. First I was on quad bikes, and then my father's friend had a 325 IS. So he used to visit my father, and my father used to spin in the streets and all that. So then I told my father, no, I like this sport, you must buy me one. Then he bought me that same 325 IS. Kubashayeli balezi imoto ke kusho likhulu kubo uma sebedlala phambi kwezihlwele. The main reason why I keep following or keep participating in spinning events is because it runs in the family. I enjoy it, and I feel like this is event it brings people together. Izihlwele bezethamele lo mdlalo weimoto isale ichazekile ngezikubone lapha kulonyaka. The motivation for this event is exactly what is currently happening, to unite Kimberley, to unite all of us. This brings so much warmth, it brings everything that we need.
Ngonyaka ozayo ke lo mdlalo iDiamond Generation Invasion Spin Show uzobe usungu wesishagalombili solokhu wasungulwa. Ikhale ngaphansi Morocco kwamanqamo omqhudelwano iWomen's Africa Cup of Nations ngesikhathi ithelo othulini Nigeria ngamagoli 3-2 kanti ke ukhona umdlalo oqhubekayo njengamanje phakathi kweEngland kanye neSpain. This is the 10th time they were winning and we wanted to make it complete. So now they were winning like 10 full times. This is crazy and it's a very big win for us as Nigerians. And we are so happy. It's beautiful. We made our comeback and we stood out. And now, what the 10th? Oh my God, this is our 10th time. And we're great. Super Eagles, Super Falcons. We're good, man. Sisekho nebholeni likanobhutshuza kwabesifazane njengamanje kukatulisana England neSpain kwamanqamo emqhudelwaneni Women's Euro. England kungenzeka ukuthi ibingakadlali ngendlela eyaziwa ngayo kulomqhudelwano kepha ikwazile ukufinyelela kulesi sigaba njengoba ehlule iSweden yaphinde yaguqisa neItaly. Ngakolunye uhlangothi iSpain sithole ukwesekwa okuyisimanga ngaphambi kwalomdlalo njengoba sifuna ukwengeza lesi sicoco ohlwindwe coco zaso. I think the women's game is, I say that all the time, improving so much and it's so competitive and every game is a hard game and I'm just really glad that we made it through. AC Milan yase-Italy iguqise iLiverpool ngamagoli 4-2 emidlalweni omngane. Liverpool izophinde idlale neYokohama FM emqhudelwaneni J-League World Challenge ngolwesithathu kanti izodlala neBournemouth mhla zi-15 kuNcwaba emqhudelwaneni wesicoco esithathwe yiyona ngokudlule iPremier League. Ubukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.